Sanibingelela ababukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi Sikhipha Izimfihlo, hle with your girl uLungster. Namhlanje sinesinye isiqephu hle nobhuti wethu la othi unemfihlo afisa ukuyikhipha. Sawubona. Yebo. Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamukapi. Sanibona emakhaya. Nami ngithe angizoshiya imfihlo yami la ekhaya. Uqhamukapi? Ngiqhamuka eNdwedwe. Qhamuka eNdwedwe. Yeah. Okay. Hayi ngiyabona ukuthi yakushisa le mfihlo usufuna ukuhlala udabeni. Awusixoxeleke ngemfihlo ukuthi limayelana nani udaba. Nento eyangithusa kakhulu because nento besingayinaki ekhaya. Kule minyaka edlule since ubaba aqala ukuthi abe umuntu omthandazi. Oh, ubaba umthandazi? Okay. Yeah, so since eqale lento leyo yokuba umthandazi ekhaya unyaka nonyaka kuhleli kuzoshona. Okay. Kuhleli kuzoshona and futhi nomama beneyingane ezu4. Lento ubaba uyiqale nini? I think 3 years back noma 4 years back. Since eqale lento kunengane ezoshona. Unyaka nonyaka kuyashona. So usho ukuthi umsebenzi wakho okuthandaza uwona lo uthatha ingane? And futhi kuyagcwala ke ekhaya, kuyagcwala ngempela ngoba bayafika ngeyabantu ngempela abantu abahamba ngeemoto ezinkulu bayafika banika iwasho khona nesonto. So ngagcina ke khona ulokhuzana umngane nami esikoleni wasengibuza ukuthi lento ukuthi ekhaya kuyashona njalo kuyashona since ubaba seqala ukuba inyanga angiyiboni mhlambe kunento wrong ngayo. Hayi qale ingqondo lapho ukuthi ivuleke nami sengiyabona ukuthi ayingeke khona into wrong la kushuthi ke umngane ubaba kamngane nami uyisangoma naye kushuthi umngane nami angitshela ukuthi angangithatha ngisekuba lokubaba wakhe siyohlola. Hayi ngithi ayikho inkinga kushuthi hayi ukuthi kumgqibelo sihambe siyokhona kulokubaba wakhe. Ubaba wakhe emefika angichazela ukuthi hayi njobe ekhaya sibona izinto zihamba kahle kunemali kanje ubaba ngathi kunento ayenze wrong injengokuthwala. Manje lento le idinga ukuthi yena uzathola imali kugcwala ekhaya. Idinga ukuthi bekhona umuntu ozoshona oyilo egazi lakhe. Nomama ngiyobe eshonelwe yengane ezu3 ngiba nakulonyaka kusanda kushona nje. Asazi mhlawumbe ukuthi ngase kulandele ba. So ngokuthi ingane ezu4 uwena wes4. Mina ngowesithathu kodwa sebeshonile bawu4. Bawu4. Okay. So manje ke siyazi ukuthi yena uyenyangeni yathi ubaba wakho uthwele kodwa phela ngithi uyazi ukuthi yena awufisana uyithatha into isho umuntu. Ukhona wena ukubonile wa confirm ukuthi hayi ngathi siqinisele lesangoma uye kusona. Ngoba ngelinye ilanga nginendlu ekhaya engathintwa ngisiyaso ngithi ayithintwa ngena kuyona. Ngeke ngangena ke nje ngabona izinto halo uzoyichaza kanjani ziyathusa ngithi ngayibona la. Ziyathusa ngempela. Nasikho isidingo sokuthi uyidalula. So ubaba yena ke umuntu okanjani ngoba uthunda nesonto nebandla. Umuntu ngasho ukuthi sekhaya support umuntu right. Kodwa ke nje umuntu onemfihlo futhi kakhulu since iqale lento leyo ushintshelile nje. Unokuhlala mhlambe isekusuku uzothi yabona mhlambe khona la imela phuthume khona umbuka asimtholi. And futhi noma naye futhi naye angazi mhlambe ngase ngimtshele kanjani. Mhlambe la ekhaya mhlambe ngingangisiza. Because naye manje since iqale lento leyo ke wakhulelwa isisu saphuphuma. Waphinda futhi wakhulelwa saphuphuma. Angazi nami ngasizakala kanjani. So manje umama ngoba phela umyeni wakhe lo mawucabanga uzothatha kanjani lo daba ezotshelwa ingane phela uyingane wena lapha ekhaya. Angazi uzothatha kanjani. Kodwa ngizozama ukuthi ngizame ngimbekele mhlambe naye uzoba sesithombeni. Umuntu onjani mama? Umuntu ngiba angazi noma mhlambe naye udlisiwe noma ngoba mhlawumbe kuthiwa ngiyamtshela angeke azezwe lutho naye since iqale lento nje. Ngoba uthi udlisiwe uyoboneni? Mhlawumbe ngoba ngingathini kunesitory ngikhohle ukusisho ngikhona makhelwane wakwazama ukuthi ambonise uma ngalento le. Mawangayithathi serious lento le. Wathi yena ngibamdlela umona ngoba nakho indoda yakhe yabo isiqala ukuba nezinto yabo. Angazi mhlawumbe mina mekuthiwa ngiyamtshela uzongithatha kanjani. Kodwa mhlambe uzongizwa mengimtshela ukuthi ake kuyovula le yandlu le engafuni ukuvula lapha ekhaya. Oh shothi nakazi hayi kuyona lendlu. Hayi angeni umuntu lapha. Angazi nami ungayivula kwenzakala kanjani ngiqamba mama.
Hayi no kuzomela simthinte kumama sibone ukuthi yena lolu daba ureceive kanjani. Sikwazi ukuthola indlela yaphambili. Manje ke ekhaya usazoqhubeka ekhaya uhlale ngoba usu-expose ubaba. Hayi ngeke ngicabanga ukuhamba mina futhi mhlambe nabo abalaleli bebengangisiza mhlambe umuntu ongasisiza kulesimo esibhekane naso. Mina ngicabanga ukuhamba ngikhaya mhlambe ngiyehlobeni ngiyohlala khona ngeke ngisakwazi ukuqhubeka ngihlala. Umama mayinqaba ukuhamba nawe? Hayi mina ngizohamba yini uzosala uzobona ukuthi wenza njani kodwa mina hayi ngisengiyasaba ngempela. Ngidinga usizo ngempela kule nto. Nami khona mhlawumbe abangangisiza ngingajabula ngempela. Okay. Na asimthinte umama. La ring. Usho uzolibamba nje. Angazi ngifuna amafoni angawazi awabamba. You have reached the voicemail like service of So phinde simzame. 633. Hello. Sawubona unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungster lawa ka-Blaqlife TV ohlelweni okuthiwa ke naSikhipha Izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, siyakhuluma. Okay, ngihleli nendodana yakho la e-studio ethi ke na inodaba efisa ukutshela lona. Yebo, lalela. Ngicela umuphe indlebe. Usawona ma? Sawubona mfana unjani? Ngiyaphila. Ya, kwenze njani? Nganothi ngiqale ngakuphi kodwa ngizozama. Ya. Yini? Bangithusa manje. Into yakukhumbula ukuthi ubaba wayehambethe uyothwasa njengoba wabuya ke siqala ukuthi ekhaya asiza abantu njengomthandazo. Ya. Futhi ngeke ngahlala nolokhuzana nalomfana lo wakamakhelwane. Kushuthi ke kunento ake wazama ukuthi angibhekisise yona unami ngiyibheke ukuthi indaba ekhaya vele kushone njalo. Ya, ngilalele. Kushuthi sigcine ke siya kubaba wakhe ke ukuthi asisize ukuthi asitshele uthe ubaba wakhe ke yena engazuthi ubaba lento yakhe yokuthandaza kuba umthandaza ayihambi yodwa. Ayihambi yodwa, ihamba nani mayingahambi yodwa? Kushuthi ubaba ngingasho ukuthi mhlambe khona isithwalo mhlambe asithatha. Hayi. Ayikho lodwa. Ngiyakutshela ma. Usuhlangene naye. Qala kwabo umakhelwane esho lento. Uwe futhi manje usukhuluma lento ade ikhulunywa umakhelwane. Ubaba wakho ngeke azayenze leyo nto. Futhi ngeke nje azayijabulele lento oyikhulumayo. Kodwa ma ukunothisa ma uyakhumbula ukuthi since ubaba eqale lento le ekhaya kuyashona. Kuyashona kuyo yonke imizi. Eyiphi imizi engashonwa kuyona? Kodwa ngeke ma cela ubhekisise ukuthi Hayibo. Ngiyakhuza kulento oyikhulumayo. Njengoba mabuka nje basekhaya ingane zasekhaya sezishonile zontathu. Yakhumbula? Ngiyakwazi phela lokho. Kuyo yonke imizi kuyashona. Kuya ngokuthi uNkulunkulu uvakashele kuphi. Nini? Angeke size siyilawule intando kaNkulunkulu mfana. Kodwa ma lo unothise nawo ngoba lapha elokuzaneni ekhaya yebo lendlu le kaRawundi le eseduze kwegarage. Ya. Yini ungakuzibuza ukuthi yini baba ngafuni ingene khona? Hayibo. Into bathi ungaboyithinta wena ufunani endlini yababa wakho? Ingane wasidonsa ngendlebe wathi sigabo ngena kule yanto. Wena ungene kanjani? Ngangena kodwa izinto engazifica lapha ziyathusa ngempela. Angisafuni ukukhuluma le ndaba. Angisafuni mina. Ngizomtshela ubaba wakho ngayo yonke lento oyishoyo. Sawubona? Yebo sisi. Ngiya understand right now ukuthi ke na konke lokhu kuningi for wena.
But if ingane yakho ikhuluma kanje, akukho nowakwakubona okusolisayo ukuthi uzuyibuze ngomyeni. Akukho lutho. Sihleli kahle ekhaya sijabule. Angimazi uyithatha phonke lo mqondo wakhe. Okay, indlu ke le akhuluma ngayo ukuthi angeni muntu njengonkosikazi fanele kube wena phela owazi egcekeni ukuthi kwenzakalani. Awukazi nje uyibuze. Mina akafundiswe ekhaya ukuthi umyeni ngibomlalela. Njengoba washo njalo umyeni wami ngenza kanjalo. Okay, ngoba indodana yakho ithi sicabanga nokuhamba ekhaya. Kuzokwenzakalani ke manje? Hayi sizokhuluma naye nobaba wakhe akabuye ekhaya siyikhulumeni yonke lento. Ngoba yena ngicabanga ukuthi omakhelwane laba basidlela ubona laba benza ukuthi bafake wonke nododa ekhanda lakhe. Makutholakala ukuthi kuyiqiniso lokho okushoyo indodana. Akwazi sisi kube iqiniso. Akwazi. Ngiyamazi mina umyeni wami, ngiyamazi. Hayi mhlambe ifanele kuke kuvule le room le athi wabona because shuthi koba ubufakazi bakhe lobo. Hayi ke mina ngisangeni lapho. Mina njengoba ngithi kwathiwa lapho kungathinti khona ngingabothinti. Angeke kuze ngithinti. Hayi no, athina amazwi akho kokugcina kwindodana. Ngithi ngicela abuye ekhaya sikhulume ekhaya yonke lento njengomndeni. Hayi ukuthi azahamba aye ku-TV akhuluma indaba ey'nkaka ngobaba wakhe. Awe mankosi, awe Jesu. Hayi ngeke kodwa mina-ke ma ngizibone ngibuya lapho ngicathi ngizobuya ngithathe iy'mpahla zami ngihambe ngoba hayi ngeke ngikwazi nasi sengitsheliwe mina ngitsheliwe ngi-straight ukuthi mhlawumbe nami ngase ngibe kubona kula bantu abashonayo mhlawumbe ngilandele nami ngishona ngiyoba benze lento kuthiwa isilwane ngisithatha ingane unyaka uqala noma sithatha umuntu wasemndenini mase unyaka futhi uphela siphinde sithathe omunye umuntu. Mfana wami buye ekhaya sixoxe. Akwenziwa kanjalo. Akwenziwa kanjalo sumndeni siyabambisana. Kodwa mama umuntu oyisangoma bengiyeza ngiqambela amanga. Akusafuneki ukuyikhuluma lento la. Namanje wenza iphutha elikhulu ukuthi uhambe ku-TV ungakazi ukhulume nathi eceleni. Buye ekhaya sixoxe. Bengizokhuluma kanjani nawe manga ngoba vele awuzwana nangasikhathi u-anti lo kamakhelwane ekhuluma nawe uzange uzumlalela. Wakhuluma kanje ngoba nolaka. Unobona-ke lo. Ayikho into engingayikhuluma ngayo. Hayi angazi kodwa mina angikholwa ukuthi ngisazoqhubeka ngikwazi ukuhlala lapho ngicabanga ukukhamba. Lungile sokhuluma kahle mufika. Angeke ngihlale ngisho ukuhlala ngifika ngihamba mina lapha ngikholwa. Hayi siyabonga kakhulu for isikhathi sakho mama. Hayi kulungile ntombi kulungile. Okay, siyabonga. Sho. Amuzu mama uyayala. Uyanqaba. Uyayiphika. Ayivumi. Hayi mina ngeke sisi ayi. Uzoyaphike ngokuthi ke nange kusaphindele ekhaya. Ngicabanga ngiyako futhi angeke ngize ngiye kababa ngoba nababa vele ngibe supporter. Bazongithatha ngale ndlela ngicabanga ukuthi ngigcine ngibuyela kulokuzana komalume. Ja komalume. Ngoba vele nakomalume bake bayisola into kanje ngale ayenza. So ungcono ngoba uzothola isupport kubona ne. Hayi. Okay, ku. Ngicabanga ukuthi ngoba vele futhi amithiwa ngiyakhona ekhaya ngeke ngisaqala ekhaya. Qala mhlawumbe ngingumaliume lo hlala usasuhamba naye ekhaya. Sengithatha stress ke moto futhi sithatha impahla ngoba vele bazofuna ungibuyisa. No. Ngiyeza sis. Bathi kuthini ke ekhaya kumfana usisi obhekene nendaba kanje? Hazi ukuthi ngingathini kodwa ngobhekene nesimo esikanje uzama ukuthi usukumele uthola into ezokusiza. Angikholwa ukuthi ngakusiza ukuthi uqhubeke uhlale nomuntu usumazi ukuthi uyinyoka vele. Angakubulela ngisho ukubulala ngezakhe izandla. Yeah. Nokubalekile ukuthi uyivikele and ukuya kamalume mawukuthi kona izokusiza. Hayi kungakuhle nanokuthi uhambe naye ke uyocela yena. Hayi babukele emakhaya nayizwela ke ukuthwala akukona ukuhle ngoba silahlekela abantu esibathandayo. Kubalekile ukuthi sisebenze kanzima ukuze sithole lezi zinto esizifisayo. So Blaqlife TV sithi please like, share and subscribe. Siyabonga kakhulu benina today siyanthanda. It's the Blaqlife TV.